Ngikubingelele mlaleli, ngiphinde ngikwamukele kwi-channel yethu ezinohlonze Trending News. Namhlanje ke sithinta udaba oluSematheni la khona uBhekicele aveze ukushaqisayo eParlamente. Abantu baseNingizimu Afrika sebethukile kuthiwa uBhekicele owangungqongqoshe wamaphoyisa uzeveze amaqiniso ashubile ayizimfihlo ezinkulu phambi kwekomiti yeParlamente. Kodwa yini ngempela yenzeka kule ndaba ye-360 million tender? Ngubani wawuthola lo msebenzi futhi kungani igama likaCele selibuyile futhi selikhulunywa yonke indawo? Namhlanje ke sizohlukanisa konke lokhu bese sikubonisa ukuthi lena ayiyona indaba encane kodwa yindaba ekhombisa ukuthi inkohlakalo isaqhubeka ngokujulile ezindaweni zokuphatha umthetho. Ukuze siqonde kahle ke mlaleli, ake sibuyele emumva kancane. uBhekicele ke umuntu owake wabamba isikhundla esikhulu njengongqongqoshe wamaphoyisa. Ubizwe phambi kwekomiti yeParlamente ngenxa yodaba olukhulu, ithenda elibiza u360 million ngaphakathi kwe-SAPS. Kuthiwa ke le mali bekumele isetshenziselwe iprojekthi yezempilo yamaphoyisa, kodwa ke kunembuzo eminingi ephenduke inkungu. Kuthiwa le tender ayihambanga ngendlela efanele futhi kukhona abantu abathile abathi bahlukunyezwa ngoba bengafuni ukubamba iqhaza ezinhlelweni ezingacacile. Kuyavela ke ukuthi uBhekicele waveza ukuthi wahlangana noVusimuzi Kats Matlala, umuntu obekhona phakathi kwale ndaba eBeverly Hills Hotel eDurban. Kuleyo ndawo ke kuthiwa kwaxoxwa ngezinto ezingaphezulu kwale tender kuphela. uMatlala wayexoxa ukuthi angene kule project yezombusazwe ephathelene namandla, ikhundla kanye nokusetshenziswa kwemali kahulumeni ukuthuthukisa intshisekelo zabathile. Uma uzwa lokhu uyazibuza mbukeli, kungani abantu abamele umthetho bexoxisana ngezinto ezifihlekile ngaphandle kwezigcawu ezisemthethweni? Uma iproject ibikhona, kungani kwakudingeka ibe yimfihlo? Uma ke sikhuluma nge-tender process kahulumeni, kufanele kube neprocess ecacile. Kumele kube nokubizelwa abantu bonke abafanelekile futhi kumele kube nokuhlolwa okuzimele. Kanti ke futhi kumele kube nesibopho sokuba wonke umuntu azi ukuthi imali isetshenziswelani. Kodwa kule ndaba mbukeli, izinto ayihambanga ngaleyo ndlela. Amagama abaholi, izimfihlo ezisemahhotela kanye nokuthi ithimba le-Political Killings Task Team la Nyamalala kubeka umbuzo omkhulu. Ngabe kukhona ababezama ukukufihla okuthile na? Abantu abaningi sebekhombisa ukunganeliseki. Bayabuza ukuthi kungani izinto ezifana nalezi zihlala zenzeka lapho kukhona imali enkulu? Kungani izikhulu eziphezulu zihlala zivela sezizama ukuzihlanza lapho sekukhona ubufakazi obukhulayo? uBhekicele yena uzama ukuyiveza njengomuntu ohlanzekile, kodwa ke impendulo zakhe ayihambisani kahle. Abanye bathi ukuthi uyaphika akusho ukuthi akekho ofihlekile. Leli cala ke seliveze iqiniso elibhlungu ukuthi isystem yethu yezepolitiki kanye nezokuphatha seyaphenduka indawo yokuzithuthukisa, hayi yokuseva isizwe. Kulesi simo sifunda okukhulu. Ukuphatha kwemali kahulumeni kudinga ukucaciseleka. Abantu abaphethe izikhundla kumele baphendule ngaphandle kokufihla. Futhi thina njengabantu kumele singathuli uma sibona izinto zingahambi kahle. Ukulalela le ndaba akusizi nje ukwazi okwenzekile, kodwa ke kusikhumbuza ukuthi isizwe sethu sidinga abantu abanesibindi sokubuza imibuzo emikhulu. Ngakho ke mbukeli, lokhu ngesinye sezibonelo sokuthi inkohlakalo ayisayona indaba yencwadi, iyenzeka phambi kwamehlo ethu. Ucabanga ukuthi uBhekicele ushiqiniso noma kukhona okunye okuthile okufihliwe? Shiya umbono wakho ngenzansi ngoba isizwe asisakwazi ukuthula. Ungakhohlwa ke ukusubscribe, ukulike, ukushare le video ukuze sizoqhubeka nokucacisa iqiniso ngoba iqiniso liyakhulula.